Kalau macam tu apa? Oh, ni mau yang kagak ni aku salah. Kasih. Ito kinaman siya ta. Kaya mabiyod. Pan ka malak. Yenis. Bolsile. Ye, bolsile pe macam kita kawan. Yo. Ha, tanong mo na request ng katuwi full live. Okay na lang, ito. Video kot man XX, show si ula. Si MK alright, down KU. Alright. Tangalis mo lang at nami, sige. Style. Uli sin kilo tiki. Ang mga skin mo. Ah, dang konse. Ula. Tibo ko chucha. Ibaba. Ngizokushaya ngempama mina acanga ngishwela amasimba ke msuneshe. Awunanga umuntu. Andile small. Excess show sihle. Ula lapho ula. Ya show sihle awesihle. Excess guys. Unjani amkhulu how are you? Hi pose boy. Ushutha kahle chemical ngishayile ntanga amavideo wakho boy ayahlekisa mfana wakhe ngiyabonga njalo. I like your videos. Thanks. Ngikhumbule ngabe ngidise la kuphendula labantu. Manje kuba nengizikhotaza abafana. Hi Lwandle. Iphi intombi yakho? Yo bafethi. Yazi imbuzo wrong. Ita ngabangibuzana abantu bathi intombi yami mabuza. Uzana imbuzo engekho esingabi esingicomfort. Mara san kantu nje. Yo. San kantu nje. Basho wena. Kanti usuka ukuthi njani? Ngizoba close ngimhlophe mhlambe yazi. Guys nje yimlo. Une-enga. MK imfethu KU1 ngathi labantu benzani manje. Be safe, thanks. Njovo Otman XX. Simathandwe. Ngidike. Abone ngaba skip indawo. I'm Lim crazy. Yeah, sure Lim crazy, right? You are so talented. Thanks. Namanje awuningi intombi yakho. Angangoncinga amantombazane vela ngazwisisa. Ula Hotman sihle show uyashaya impama ne. Abantu uzangayile esikoleni. Washaya bandla ngimba. Ngibuze kumalumbi bakho. Kanje. Ungazikahle malume. Awe. Sure. Yeah. Ngobi. Manje ufunda ugrade bani. Bese ngangibuza ufuna ugrade bani. Ngikwenje umuntu ofundayo ingane. Ufuna ukuthuka lapho ke. Awe extend. Unobani? Ngale auto wami la. And that's Jolly this man, yes guys. Company natural. Ale recording da relax. Sila ko Facebook iti. Okay, achola mara. Mara upachela lo sonjo. Mara achola ke. Mara sima makini okay nami achola ngijoli. Now. Yeah, it's amjoli. Now. Bacha it's onjoli. Now mo. Mas ngalweli ndingani. It's Balisa. Wona sihle kusekuse. Uhleli neza kwakho la. Hayi lezi zase eMozambique. Ufunde buhle bemfundo. Usho lo ukuthi ngiyafunda. Labantu bengifunde buhle bemfundo. Wola Msapino. Washaya. Abathi ngishaye nje. Manje ngiyambaka walibisa. Sina ngiroko manje ngabe sengitenge sengimntana. Tasihle ngicwele ngecontent yakho ngiyabonga futhi manje. I want to come over.
Hey Thando, ungezi. Kolo requested. Izinamba sasekhona. Ngasisukile. Wona ngama request. Amachita la. Ngenamba. Oh. It's very free. Kunjani? Umhlophe sana. Ngiyabonga nawe umhlophe. Nawe umuhle. Rendani shosho khona rendani. Wala bafunda impama. Washo ibani ngempama kanje. Hayi angidlali. Very dangerous. Hola. Hi, Timberlake. How sihle? How pressure? How you long time, man? Will you date me since I'm here? If it's mina inkokheli. Kan konto yenze ke. Concert, Ngenza concert yeke Bakhulele bazobona. Ngithi labantu abacamza ngivama abandishi nani kuyala bazongiblock. How are you? I'm good. How are you? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami Precious. Long time man Precious. Mano bana online machitini. Sambanda nami. Usisizana kuyenzani? Ngikamdayi mara ulokhu njani online ku TikTok? Muna since lo masosho zonke. Hey Malwan. Khotman gift. Sambanda nami. Ngimnandi Khotman isishaka. Bathini? Zimile ke angisakwazi. Ha ba gift usangena. Ba gift usangena. Ha. Itayela zifana. Wena siroba gift usangena. Itayela zifana. Nami sengizocula ke. Ungifaka ngifishare ne. Sengishayina. Ngawari zifana. Sengishayina. Lekena lengoma lethi. Yakena lengoma lethi. Khulu uzobona sewashona amadoda ngempela kusela boshwasha. Philele kusigceke yami leyo ngoma. Ngayibona ku Spotify yazi. Uyakena lethi Pastor 929 izinja ze style to style. Baba. Nayishawu. Yimi hitmaker lapho. Tata ungashuthi ke ama music video content for lingoma zakho. Le ngoma zami ngifuna ukuzipromote. Ngiya manje yazi mangicimba. Yeah. Mangicimba manje. Ufuna ukuba ubani? Ujayivani. Mama abantu afuna bakene kakhulu yabo. Angifuni abantu bangene kakhulu. Phela kufana no DJ Jayivani. Mina ngikhule ngingamazi mara bengizilalela ingoma zakhe. Angishayi number mina uyangazi. Athi ngihamba lukhulu. Ngikana ngazo. Kanti ngikhapha nini bakubhukha nini ngikhapha? Ngilungisile ukujani panel. Iba, yazi ngikuthi ukuthi ngivulebe. Usesikhathi nganga. Enduyile waze walungisa. Wazothi uma likhuleka ngani. Kunje lungiswa kanjani panel la issue? Imagine lungiswa kanjani panel? Ngizongitshengisa bro uzongenzela. Izinto zakazini la. Awuna line. Ilungisa kanjani konje gift ukuthi sivele sibonakala sithu. Arasala ku konje kubi. La ku guest. Ya ngena ku guest. Bese ayiveli. Bese ngithi settings. Yeah, settings. Ayiveli. Right. Wona iyaveli. Yeah, now. Yeah. Sing live ni superstar. Bathini lapha now? Cula ke. Yeah. Cula ke.
Tell number. Ngcimi. Tell number. Ya ngishayeliwa. Check it. Niku pinda sana. Usenjini ndo. Hapo fasi. Next. Mara noma fasi like floor. Put December ngisho. Kami December next angipasa. Yazi. Awet msihleze kusethe. Next angifasa. Ngisa check la. 1 minute. On. Sanibona guys ngisakhona I'm still here. To me joined Mr. Ross. Tanganisa laman tanganisa sinila abantu ta. Eh. Awungitha bangisa sinila abantu ngawoza ndo. Kama nasasengana. Woza ke uzoqoqa la. Hayi izongibheka kahle. Ngeke ngisagwe. Kodwa manzile lekobilini. Lezi thi ngiyagwerana mina kifu. Ngibulu. Ndangikwerani mina zingangisukela lezi. Yasifele. Mayisihle ufunde ukutrip abantu hayi isufi zakho zithumaje. Ngiyantshela ukushayana ngakele esikoleni. Manje iphi indoda inqaba ukuyoshaya indlwayo. Hayi bikhaku kulokhu njani. Ngicela upromote account yentwana yami. Malini. Ngiyahosta la ekhaya ngicela nizocula. Uzosibhadala malini bonke? Bani hosta? Nayi comment la. Athi ngiya hosta ekhaya. No, abize asesekhaya lo muntu. Press anesihle 21 Faka address esekhaya lo muntu. Avocado Street Redexter. Yo lo muntu baye. Eliso. Yamken. Ngiyamazi yangazi. Wife emunje vele wayifaka impilo yami ngipheleni wayifaka address yasendlini. Okay. Ngisendlini. Kamba. Ama. Yabona ngikhona ukuthi uphefumula ngazona ngibalekile angisayi. Ukuthe. Google. Comment. Ayidiliseki comment. Ayikho. Akho dangerous abangangithola kahle bathi bangifikele endlini. Ngizobiza abo gift baba ama bouncer lapha. Phela ubuselebe. Igift. Delete ntwana. Ayidiliseki. Yadiliseka. It's a block account. Ayidiliseki. Athi umlazi. Yo. Semaplazini lo muntu angakayo umlazi. Lasa mkusasa sibuye ngoba isikhathi. How many do you have girlfriend? Guys benifunda phi mina ngabhala isilungu esithi how many do you have girlfriend? Phela nisingiyadlala manje mangidlala so vele Girlfriend. Record maro tipe. Manje khona sokulala namhlanje. Khona engimdlili manje hamstrike. So kusasa khona umfuna nje. Nangeze. Mina ngise Cape Town. Alright, Cape Town ke. Yazi ngiyahalela ukufana nawe. Gift kini ndo tufaka. Yayaza manje khulile delete. Nokuthula nhlapho like the video. Nokuthula nhlapho. Why nhlapho? Ufake futhi nene. Sibuda bambiza sibuda angazi umoveli. Khona sibuda bambiza like ma comment. Chithi vele wena ndaba. Toba isikhotsana. Ngisho ufuna ukhalisa ukudla gift.
ucinyo apply yabona nje. Uzopheza. Scott Cairo. Cairo sapinipini. Angazi urukhona urakekho. Mhlawumbe unomeno bukezi. Uma isitulo musamo uzovela la. Awufuni ukuvela. Angifuni ke namba ngisho la. Bakuba phela la. Bathi. Anyanyisa kabi la makhomenti. Ngiftozi. Bayakubona la makhomenti. Abiza wena. Nibamela ingoma. Yakhala ufuna ukuvula ivolume. Ngifakile efrijini. Ulothole kusebane le one. Wani amagama uthu ku TikTok. Anazi ibongo. Uzokwenza yabona. Chicken. Hotman kuse. Bathi abayizwa. Asizwa. Kanjani manje? Sitalile ingoma la. It's been a while. Yeah, it's been a while. Ah, baba ngwaza. I love you too, Bandit. Wona Johnson. Oh boy, awungaphindi uthi boy, sure mara. Yabo ingoma yazwa ingoma zimnandi ku TikTok gift. Ah. Giftos. Every session, I'm a passion. That's the nation, cause the commotion. And the show will get a destination. Every session, I'm a passion. That's the nation, cause the commotion. And the show will get a destination. Every session, I'm a passion. That's the nation, cause the commotion. And the show will get a destination. Every session, I'm a passion. That's the nation, cause the commotion. And the show will get a destination. That's a Light manje uni. Sengisho ukuthi uwinile. Don't frustra. Ufike ningathini nani base sengilima kuzani sikanjani. Uyazi ukuthi wemuntu. Aya. Yazi masithi aya. Shage. Aivika bafana. Apambulinga bafana. Aivika bafana. Apambulinga bafana. Wewe ngoma ya pasta na hizo na hizi. Oye, penye ngoma kitu kia chama. Aivika bafana.
Abafethu bafike ngemishini every session alanye passion nasemission cause commotion enza sokuthatha isimmission ishimishi every session alanye passion nasemission cause commotion enza sokuthatha isimmission bige ngemission every session alanye passion nasemission cause commotion enza sokuthatha isimmission ishimishi every session alanye passion nasemission cause commotion enza sokuthatha isimmission asa Wala bekudingeka ivesi lami la. Zanele. Zanele, how are you? Link. Yabo. Umsebenzi. Shayile siyaziye soyicula man. Yeah, shayile siyaziye soyicula. Yes, man. Dey man. Isikhathi sakho si-right? Isikhathi leso. Yeah, military. Kuna mashakoni. Uqali manje isikhathi? Danki machobela. Uqali. Ayisu-11. Ukora tu. Yeah. Nayisoshayo ithole. If abantu akuvakashele ngalesikhathi bahamba ngani nasikumele bahambe. Banemoto. Ula. Nama ngisho vele uzongithengele yami. Thank you machobele. Angisho nami uzongithengele yami vele. I deserve. Amara ngasithengela ama-ring light gift nosithengela nini imoto. Sithenga igere ndoda lokho kunye uzozihlanganisela. Manje asathenga namaviki. Hayi igere ndoda amavila khona estratini. Akazi umuntu athi ngiyabuya ngisayithenga igere ntwana. Ayikho le. Yasho lapho lomosheka khona igere kuyonyini. Siviva bafana. Uphi la ekhasi? Ula ekhasi? Ngisemswati manje. Ngibuya nini tata? Ngibuya nini? Buya makuphela uDisemba. Ngishaya event nami ngizobhuka. Yes. Ngishaya event ngizobhuka. Ayishaya boy. Futhi angikubhuki ngifaka ugeneral. Thank you machobela. Ngizongijwayela mafuni. Ngifaka ugeneral. Ngikhumbule. Yazi thingenze nsi. Wenzani? Ngishaya live nami bese sizoshaya kanjini? Boxing match. Yeah, a match or something. Isingiqalele yami ke nami live. Hayi grand ekuseyashisa my right. Ayisashisa ama-views amancane ndoda ayisashisa. Qalele ke. Yeah, sure. Uzoshayeka. Uzoshayeka. Madoda tanga angene kuma live madoda ningift ma out ishwile manje. Ungayiqali mana. Lapha sengiqalile. Nama nginama viewers. Wena akashesha khuphuka phela. Awe kusathi asathi 3. Namanga sihle. Ngiyakhetha wathi 13 man. Asa. Yenza nithekile. Ari mthobile kwathi wakha. Ngente
You can tap on the screen. Sir. Guys, please tap the screen. Guys, please tap the screen. Thank you. Guys, please tap the screen. Guys, tap the screen. Arim trouble yang batu akarim trouble yang. Tap the screen. Shine no more, guys. Shine no more. Put this on there, madam. Ating kulay ngoma yake timshay. Ating kulay ngoma yake timshay. Ating screen. Oso bay number 1 timshay mo lo be. Guys, tap the screen no more low. Thank you, guys. Guys, thank you. Take the screen. That's the funny screen, man. Asim telling you to bafana ba. Guys, please take the screen. Space chinching, can you rework a chincha makia? I'm gonna say, oh no man, can a totina, yes, I can Guys, please take the screen. Take the screen. Can you rework a chincha makia? I'm gonna say, oh no man, Guys, please take the screen. Guys, Space chinching, can you rework a chincha makia? I'm gonna say, oh no man. please tap the Rosie, everything. Please tap Rosie. Tap the screen kona now. Tala na basali baka tinebaka. Ukata na bangani banga taleleka. Kulumela bona abatela numon, abatela numon. Umon, abatela numon. Umon, abatela numon. Umon, abatela numon. Ulu baba. Ilego mesenda singana de maka. Tala na basali banga tinebaka. Ukata na bangani banga taleleka. Kulumela bona abatela numon, abatela numon. Umon, abatela numon. Umon, abatela numon. Umon, abatela numon. Guys, ingoma mnandi yaphinda mas. Athi ngimbisele nendlela ngithiki guys. Even though lo muntu angacula guys, Guys, angeke sishawo sihle. Sina stayimpama guys. We are the Mpama Kings. List semuntu. We are the Mpama Kings guys. Singayiwina le mba. Ngiyathandaza mas guys. Simthwebuleni. Ayikho impesi ngakwazi kuyiwina guys. Ngicela ngenzele iqiniso. Sinawo impethu ngicela ngithanda ama gift guys. Ngiyanicela Guys, lo muntu uyakhuphuka mas. Thanks Linda. Akhuphuka lo muntu. Thanks Linda. Yasazi snipe sihle. Let's follow back. Unjuvula kanjani mic? Yasazi snipe. Yeah? Yasazi snipe. Uyamazi uLinda wena? Uyamazi uLinda? Linda ubani man? Yilo ngifta. Oh. Shout out to Linda. Yeah. What's the name of the song? You rewrote it. 99. Uyamazi uLinda? Ula Magza, uyazi sonke Magza. Thanks. Secimile phone lelo. Chathi kaniti. Senzeni into right. Guys, please do Carol the is right in the thing. building. Ngiyatula uLinda ayi1. Carol. uLinda ngenzeli yena Okay, ayi1. good. Ngimthekisi yena ayi1. Really mad. Duba, ZA, King 28, Poza, the Stanza, Malume, V Mashaba, we are the vocalist here to shine on my guys. We see that. Tap the screen corner up. Tap the screen guys. Tap the screen corner up. Save the gift. Angan twos, save the gift. Second round. Please tap the screen. Second round, Sate. Linda, I really appreciate it. Let me get the second round. Don't put your problem on the list. This is the second round. We're going to send you walking. This is the second round. Young Robert. Sugar body. Take the screen guys. Lasa ututu tuhamba khona groove. Who is the winner again?
Kuinebani. Who's the winner gift? Kuine mina. Awuphinda, Uwena uphinde sitentapo kuine bani. Kuine mina. Phinde lapho. Uwena sitentapo kuine bani. Wina wena. Ashaya rematch lapho. Hayi leyo kugcina sozozungile phela. Ufuna ukungiroba. Phela sekuyi6 kuwe fast. Ngiyaphuthuma mfethu. Guys, kuyaningenzele iqiniso futhi. Niyazi ngumuntu wenu. I know people. But I'm not bored. Sila ngenzele iqiniso guys. Noma ngafaka amaphili. Ngiyengitshela ngiphe kakhulu nje. Ngiphe dot. Noma ngabani. Guys, please do the right. Kulinda. Khona ngifuna ukuyenza, khona into ngifuna ukuyenza, ngifuna ukudabukisa something. Ngiyenzeni man? Guys, ngicela ningenzele iqiniso nangu gift akwazi ukulandela. Ami nesiqiniso sami sikanje. Can we hear them Dawu song? Okay, ngizodlala. Ngilindeni kancane nje. Ngifuna ukushukumisa le live kancane. Guys, ngicela ni-like ni screen. Ni-like ni-like. Ayiye. Kulisa mnda. Oh, shika para. Ayiye. Kulisa mnda. Abamasiyo bambisa ngisela. Athi ayiye. Break out in a mind. Don't worry, give me that go share. I'm telling you, Bangalike. Share better than Sandra and Zan. Abana ne right cut good bingo. Descend, to see moving like the screen by face, like the screen, by face. Tap the screen, you give young guy. Sambe. Give guys, give. Money card, one money card. Big shout out to everyone who's tapping the screen, showing some love. Thank you, Linda. One money card. Thank you, Speedy Matrina. King number 28. That's our top 3. Come on. What's up? I can't do videos every day for me to think again. Sir. Do the right thing, guys. Guys, I'll in the bed. One lap, damn. No, come on, start. Here and then I could give those. I'll go to Linda. Isang mo naman, guys. Isang mo. Kasi, It's in Linda. yung low, guys. Ano di kwenzakale? Ay, kwenzakale. Natasili ba nila nunya? Ay, kwenzakale. Ganyan so, Kwenzakale. guys, please take this clip. Ay, kwenzakale. Ay, kwenzakale. Ay, kwenzakale. Yo. Ang kwenzakale. Ay, kwenzakale. Ang kwenzakale. That's 200 boys, but 200 boys, but 200 boys. That time, we're like, Thank you, Matilda, for liking the live. You mentioned some love, yeah. yeah, without the sound, we're Japan in the night. After the game, yeah, it's what running about. Everybody say Bawena. Nyabong ako. What is in the set? Master 929. It's just like 2 times. Begging my eye to eye. Master 929. It's just to start. Begging my eye to eye. Awak pun mati. Sorry man.
uyaza ngiphela umuntu engakwazi asondiwe mos Wasiphinda lo mfana mafethu. Thank you, Linda. Thank you so much. Have a blessed day, have a blessed week. Be safe on the weekend, everything, Linda. I really appreciate it. Ay, kwenzakale asa. Thank you. Ay, kwenzakale. Therefore, Mama. Kwenzakale. Orum kifto. At the room. Ay, asnafethu. Therefore, Mama. Good night, Max. Sintitha kancane nge-victory lap bafethu 2 minutes and 22 seconds left asithini ngama-gift kanti sahlele namajita salibona imuvla esimsholozi yazi kwenzakale usihlukuufandam sahlele namajita salibona imuvla esimsholozi nolazi khuzani Nice. Okay, guys, let's close our eyes and pray, guys. It's 23:01, so it's 11 o'clock. Father, Lord Jesus for our and the chant another opportunity. 300 chance. Stephen go clean screen chance. You say there's no other God like you, the Holy Lord, and you are worthy to be praised. May this life be full of peace, love, joy, and happiness. And I pray for good health. I pray for everyone to get clothing, shelter, and peace in their hearts. In Jesus' name I pray, and I call it that. Amen. Amen. Mara ngizokushaya noma ungathanda. Sisitubisa msihle suthini rematch. Futhi. Uzongishaya, ufuna ukuzongishaya manje. Ngeke ngikushaya. Hayi, izwa mina ngithini, angukhokha amandla gift uzokwazi ukumelana nami. Yeah. Khokha amandla ujime kahle. Ngeke ungidle 2-1, done. 2-0. Ngiyashaya mina. Kumele ngikushaya kayi-1, dada. Mina ngiyashaya mina. Umthetho wami. Kasifunde. Okay, last one. Le yokugcina le. Ncinci. Uvula ngomthandazo bafethu. Sikhombisa ukuthi like senza kanjani. Dumelang you guys are tuned in to Gift. Siyalo. Guys, ngicela ngithapheni screen ngobuningi. Everyone ngicela ngithapheni screen guys. Everyone ngicela ngithapheni screen. Without your love angisilutho bafethu nani. Without uthando lwena ngilutho. Ugift siyamshaya. Engasiyenza sibe manzi phansi. Ugift beyangashaya kudala singakabikho thina ku-industry manje siyamshaya. Noma ngeza kangaki yashaya. Sivule ngomthandazo, sivule ngomthandazo. Sivule ngomthandazo. Thank you guys. Sivule ngomthandazo. Let's step in the screen sonke baningabi la ngenze films. Baningabi. Sivule ngomthandazo. Uzithi akakaboni lutho basakhalela amagushi namavito phela mfana ngithi thina sovuka siphile impilo njengabanye abantu akakaboni lutho basakhalela amagushi namavito phela mfana ngithi thina sovuka siphile impilo njengabanye abantu once invisible manjofunumuspo nakabaphathina thixo siyabo ayisiyabulela. We're once invisible, Majo, Guys, let's get this screen. I
Please tap the screen, guys. This guy is coming. This guy is coming. Jangan live this punya Isya. Mana main tahun ke? Nyawa jangan mati kan aku benar. Kena bicara. Abagabonu tubasakalela mabuchi n'amabyi mfana ngedese nasofuga atembele mnanija ngabanye abantu Guys, please tap the screen. tubasakalela mabuchi n'amabyi mfana ngedese nasofuga atembele mnanija ngabanye abantu once in this majogo mutufuna guspo Thank you for. tap the screen Thank you, Let's go. Thank you so tap the much. screen hodi mabo Please tap the screen, everyone. Man nang ngunit alangan belakang dan tulen ng putus. Wala ba DJ? Tap the screen ka. Tama tangi. Guys, please tap the screen. Send gifts, guys. Send gifts. Senda nama gift, Prophet. Senda ni zipo, Prophet. Ngayon kailangan po. Senda ni zipo, Prophet. Guys, please tap the screen, guys. Share the live, tap the screen. Prophet, to gift akakwazi. Thank you so much, Diana. Thank you so much. Thank you, Diana. We are coming. So cover, Diana. Guys, bilang tip the screen. Ay, mga kabaso siya mahit. Tuzowi na kabaso siya mahit. Guys, ang kaluwan siya. Agumfikele inhliziyo yakho ukuthi afake into namanzi. Aselite namanzi abafethu umwini la. Eleliti. Nkosi. Unkulunkulu akazi. Phela mangafuna yeke. Linda. Oh shit! Thank you so much, Linda. Oh damn! Yes, we need it. I wala. Oh damn! Yo. Oh damn! What's up to me? Yo. Linda, I really appreciate it. I humble Chima, Fanabo Chima, Namia, Saba, please. Yo, Linda, I really appreciate it. On a serious note. Yo, Linda, but please. Inculmeno Linda. Oh damn! I bust to get up. It's in our big key. Bye, boy. Next time, alright. Ngiyabonga kakhulu kodwa. Ngifuna kuhlale nje lo emqondweni wakho ukuthi I really appreciate. La bese ngidliwa ndo. Bese ngihlo. Imuphi? Akasaveli manje. Yeah, for sure intombazana. Phela ke kumkhitho ongavela gift kanje. Ayinoma ngaba igezi ongangigiftile Nkosi yami. Bese nina niyangcolisa. Bese uklina yena.
bese Njibile ngenzini la. umsebenzi wakho uklina nina ngihlala la ephasiti Uthi next time ungathi ufuna ukulala. Namanje bese kathi uyolala. Owangaveli phela. Lethi sizivule. Ngimcele ke. Ethi Linda. Can you please join? Ngicela uba umsebenzi wakho ngikwanelisa mina Linda ngisizile wathi I really appreciate. Yo. Yazi mbathi umuntu appreciate. Ngikubonga ukudlula uNkulunkulu. Ungatheli kakhulu ndoda. Shala emasayidini ushiyele imbombe phakathi nendawo. tshela nje angene lethi nje sizivule siqeshe kahle kuyenzakalani. Request aba wrong mfethu Linda ka request. Request abantu aba wrong. Angcono ngivale live guys. Ngirazo. Noma ngabe irazo nje yami. Sisonke uyazi. Sisonke. Uyazi one love. Maharaj. Naye izoropa ke manje. Tractor encane hamba lale. Nangu uzoropa ke manje awuvele Kate ngilungisa ipanel. Hayi man. Thank you Linda. Hayi awuvele manje. What's up Linda? It's a boy Maharata Savage man. Hayi ngisoqalile baba. Come on, dana munobani kanti. Awuvele ntwana yami ngagcina nini? Mina ngicine kudala ngisho nani sangifrostan vele. Vele ivule camera akho ukuthi asikufrostan la. Ngiye kumuntu esingamfrostan. Vele mina ngithanda ngizoyivula icamera ngisalele manje. Vuka ndoda hawu. Come on tana yami. Kanjena na. Manje ungaphutha ama lips ke. Bosafuna isigqoka wena tangiyihleva ke. Good night Jam. Good night Linda ke. One love. Good night Lina. Come on. Ungaphutha ama lips. Yazi kube khona wena la ngabe gift wena vele. Ngaba ngigiftwa ngaba ngibona ngizala. Who is celebrity la? Who is celebrity? So We face esikhothana. Kanjani? We face. Ngoba uyiface esikhathana shit manje intana encane vele thola amagift. Yebo intana encane thola amagift. Sekutshela ntwana. Ulindi Usizombusisa. Akumadoda r. Base babone wena manje boy. Babona wena ndoda. Babone wena. Any type yakho sabena again. Ngicabanga nokum-add. Hayi. Khambani mina sengidla ngale. Sengidla ngale mina. Ye. Udla ngapha nangapha. Mawuthi type yakho uchaza ukuthi Ndaba. okay. Ngicela boy umcecelani ufuna ukuhleba manje. Kuhleba. Sathinte phezulu. Yeah? Sikhuluma indaba zasendlini silambile manje sifuna ukuyoshaya i-kitchen heist. Hleli ngizakala boy. Nini ngishela nini zami ngentombazana mizanini ngayi futhi. Siza nini vele? Sobona le yama ibuya ntangathi sayelokhujana impumala eLimpopo. Ibuye swazini izoyilimpopo manje. Yazi abantu ababhizi. Alintana le. For sure. Ibhizi. No, talentana le. For sure yo yenza izinto lapha eLimpopo sayocina. Sawuthatha manje. Eh? Ngicela ngifethe ngani. Nenhliziyo bamba tamama. Awena boy mangaphakama la msho isilinge ethinta ngekhanda. Ngithinta ngihleli ndaba. Tiri Maharaj. Yes. Mina ngithi sekuyinto ngathi nawo uqashwa ngalo. Vandag Nawo uqashwa ngalo. Yeah. Maybe kusasa. Azoqashiwe. Ungisendele iBolt. Ungisendele rider yakhe i1 ngeBolt. Ngizokuthanda forever. Ngayithime ihenisi. Yeah? Ngayithime ihenisi. Like beyihlala la phone like. Uthini? Ithime ihenisi. Ulinikeleni time Hennessy ngoba vele usendele Hennessy ngeBolt.
Ngizokuthanda forever da. Yabona ngile ride one. Maybe next week next gig for sure. Ayingakho. Mara uzoyiphuza phela maku KK1. Hayi. Ngizobuy cranberry angisaphuzi utshwala. Ya uyisende ngeBolt. Yakhuleka mntwana yami. Ungangikhululekisi bese uyisende yabo. Khuleka hlala phansi ngamadolo ukhululeke. Nani into esenza sibe nama anger issues? Eh? Izincane into esenza sibe nama anger issues. Ngani izinto ezizenza ukuthi sithuke abantu shit man. Nani into esenza bese bathi mina ngine strong language mina kanjani angikwazi ukukhuluma nabantu. Bathi intana encane iyathukana shit man. Hayi. Bathi ayina discipline lentwana. Bathi intana encane ayina discipline man. Sekumele senze njani? Kanti abazi ukuthi ngikhule ngihlonipha. Eish. Inhlonipho yiningi kwintana encane. Awuyazi tangiyazi. Waqeda nini kwenza live tangaze ngisakuboni vele nawe. Wangasawenza ama live. Hayi, ama live amaningi wonke. Ngiyenza ku-Instagram ngifaka abantwana. Ngiyakwazi manje. Abantwana abantu ngaziyani yini simashela ama channel la ibhizinisi sibamba abantwana singababanga. Vele uwe tanga njalo ubuza nabantwana abafresh awenze tanga. Ngizana ngiyabona izinto sikhulumayo kuma live le tana le. Okay yawuzi nabo ke. Sebambonile kule live kanye bangiphethe kangaka. Bheka manje sisakho ngeke asangicome ngenxa yakho manje ubhizi la. Bekumele uzoqomeleni. Yabo ukuthi awuna discipline. No manager, sawubona manager. Iphi? Yeah, alter good. Ngumela lapha. Hi mommy. Yeah. Ulile ngikhuluma English. Ngeke ngikhulume nawe English awuyidize. Ebizi sisakaza to shout out to the camera lapha mina ngifuna ukumbonisa nje kuphela. Wehlala. Yabo uqalile tanga. Cha because ama lips dalo maharazi. Ufuna ukwashisa wonke. Uqalile ngale style sayo nda. What's ama lips? Yeah. Ambize lapha. Discipline yabo manje. Zona discipline lezala. Yaza boy. Yeah. Ambize lapha ngifuna ukumbonisa. Zipleza kini lekini bambile futhi. Kambe hayi ngiyakhuluma ntana yami. Ngivana indaba uboni. Ungihlalise shamba. Ngihamba manje. Ngifuna ukuvala indaba fast. Bye sisi. Baba yini? Etanga maharaji. Uthi uyahamba manje. Ifana kena phesh. Papa ke. Ayitanga nawe nefoni akavulele yakho nisini pheshi. Hayi ndo lasifuna ukubanje. Just admit la. Yeah, ngeke like. Angavula la. Mjela senda address ngizomrequestela. Yini kanti? Isechurchini le yami. Cha wena uhlala la. Marifana must ngifake echurchini. Uhlala la ke phana sibusisi. Yendo kanje kunitsini? Ngithi mina mjela senda ama details ngizomrequestela. Ubani? Sisakho. Asena ama details wanu. Oh fit. Ngiyapha ke. Ngizomrequestela sawubona sisi unjani? Akawakhulumisa bafana. Sawubona wana chami. Hi. Njani chami? Ubani igama lakho? Semi. Semi. So your name is Mommy S. And my name is Desi M. M for Maharaj. You know? Kwenye social app ta. Ngihlale eSpark mntana yami. Bengihlala kuphi? Ubuhlala la around la around la Bengihlala around, bengihlala kwaThema. Angazi nokuthi kuphi kwaThema shona. Wena wazi kuphi ukuthi ngihlala eDaveyton ke? So manje uyaphi uhlala lapho? Wena uhlala lapho wena like originally like where you from? Cape Town. Okay.
Cape Town is just around the corner. This is a good. Okay, boy. Just a guy. I'm just a lady. You know what I'm saying, bro. Manje akekho usisi wakhe simazi. Ukhona sisamaziyo yabo. Now talking the ready. You know, if you don't get it, just like it. Ngiyapha ke yo. Kube ngimane ngakuyeka walala. Kube ngimane ngakuyeka walala. Ntwana. Shoda ukuthi ungigeca manje. Awinja yami uyazi ngisho ngiyasfrostana. Ngiyazi ntwana yami. Baba isiswa mne. Awuzongithengela imara. Angithengele ring lights ndoda. Ngisho ngifrostana. Na uzoyilanda. Manje usile uyazi ngokuza lapho ngePolt yokuza. Kufanele ukuthi ngithenge ring lights. Ngiseza. Akusathi akumegibela itaxi baba never. Uzogibela itaxi eCarnival. Yangithona. Then mafika eCarnival for request. Yabe se request eCarnival. Yangithona. Uzonesisi wakho ngoba le ring light yasinda. Ngiyaphetha wena ke. Mina nje kukisana yasinda ring lights. Yangithona. Ngathi discipline ntangamarashi. Siswami uzoza naye musi. Naye mina nje kubukela ubhizi yakhe. Yeah. That's right. Yeah. Yebo. Mina nje ibukele la. Wena ubhizi wenza into ezinayo. Wesikoshe emsebenzini. Basikoshe emsebenzini. Okay siswami ngicela ukufakela irose inyana eliwana yabo. Uthi nje kuyolitshala lapha so that yabo azokwazi ukuba maningi. Hayi angafaka la one vele. Elakhe mas uyi1 or maningi bengazi ukuthi ngithuka. Nabantwana bayi3. Nabantwana bayi3. Yeah, khona khona. For labantwana bami laba ngiyaba una nami lo bisifo fakwa yimi. Ngiphi ngibhala ukuthi yezo kayeli. Ngavele ngilo ngithulile Kuzoba negroup ina yey. Uzoba negroup in but 2 minutes awusazibona usekho phu. 2 minutes akusekho ndatha sengafika. Hey no Zabana bathi you've been removed from the group. Hey akadlala manage. Izifunda ngayazi. Ezinye izibuhlungu. But angisakhuluma next mina new chapter. Yo ndoda. Bathi new chapter. Bathi anilaleli. Ngeke ngikhuze ngento ewangani. Ayi yabo bazizikibazithi hayi ndoda yabo manje. And we Mina face bengipakaza ngiyende. Sisho group yethu sina le yamavila astode asisho le uyicabanga. asizikuzo. Nasita sifuna ugaya ha. Sifuna ukaya. What's on the Maharash? Man, usiyangifuna. Ngishaka ukuthi angifuni. Kuno chapter 3 manje. Njengoba si live ngavusho sekuno chapter 3. Seluyemza yona. Uyala kada. Kabiyahleka tangani. Uthi chapter 3 ubani? Uyemza ibani boy. Second. Ithi ngiyobheka. Kabiya into asi amandanga ngeke mana. Inhlekisa. Hi, we're stating facts. You are fired. Yeah, umahlathi sayiwani.
Mina ngiyaxolisa mina vele bengimkhuza lo mfana. Lo ngiyamtshela ukuthi hayi uthi na hayi. Ngithi hayi uthi hayi kakhulu nami ngabona ngcono ngihambe ne-flow. Ucheck in. Propin. Yeah. Hayi boy, akuna chapter 3 boy. Sasekhona. Sasekhona. Italo, ufuna uku-add. Yeah, kusasa si on. Yeah. Kusasa si on. Angishiye kipi? Ubani wiking? Nataona wangenza celebrity giga every week. Angina gig this week boy. This week young. Yeah, I think so. Ask Easter. Let's try it. Namin trial nje. Namin trial. Ngiyashada ntanga next week. Mina ngishada kusasa mangiza lapho ntona yami. Manje ngamani ungashadi yabo. Ushada bani? Yabona la. Wena Oh mashiyeni. Ushada Ufuna bani? vila kahle. Nangu nje uveze isandla. Nah, I don't live eMatateni. Hi aphelele. Mathathu uhlala eMatateni. Social VR. Konta nini ngashashanga. Sikona lokho njani spell apha. Yeah. Yo boy. Sabangipile Come on, boy. tara. Sabangipile taga. Bathi chapter 3. Namanga. Ungadlali kanjani ususanathi? I swear. Ususanathi singayenzanga next. Ngifayile. Ususanathi singayenzanga next. Lapho mdala lo muntu. Lapho badala labantu. Tseki indaba yini? Kana. Uphuzani manager. Uphuze intense. Uphuzene again. Intense. Namayini again la. Yo, usisi wakho mara sekangikhiphe dijezi manje ufuna ngibonisa isikeba se-Galaxy Boy. I can be that Galaxy Boy that you need every time. I swear. Mina ngitshela ngosisi wakho baba. Beka sengikhothela ama-lips. Ngikhothela ama-lips boy. Ubilo khona uyazi. I never. I-O yakhe isebe. Bathi sithi uhlala e-5, uhlala kuphi e-5 ntwana yami? I-5 kula besikho. Hayi, asakesiphi hayi, asakesiphi yo, I never. Wait, azabthala ichayile. Ngibona. Asabthala ichayile. Ayisiqolisa ntanga. Muto nomehlentansi. Madoda usihle ndoda mude ndoda. Bona lapho kwamba isini Ngiyaqolisa mina. abamkhipanga ku-live yabo umuntu ozenale zinto. Kumele ivaleke.
Mara manager usihle umuntu bakahlekisa ngami manje wakhiphe mina. Ngoba ngimnyama. Promising. No2. Ngikhiphe no2. Ngathi kunamakhikha promising sesifuna ukukhipha. Boy, ngikubona ndoda basikhiphile bakhiphe mina nawe yangithola. Nama ngikhiphile. Yeah, bekuphi. Mina ngenza ngani? Esihle boy. Yazi mina nawe Bala ngenza basikhiphile. ngani? Manje sengifuna abantu abaserious ngami abo Eseleno yams yofuna still water yams. yeah, right lo still water ufuna yena vele. Eseleno yams yambope. Yethu still water. Ukuze sihle ubani le cherry ohleli naye. Bafisa cherry ngihleli naye. Mfazi kaMaharaj. Mfazi kaMaharaj ungasabi boy ukusho. Hayi, mfazi kaMaharaj kanjani? Ene futhi lo ngihleli naye akahluphi. Yabona lo ngiphethe manje akahluphi. Allo vele ufuna still water vele nihabi. Sengifuna nabaja Uthathelela tangithi zokuthini. abantu aba-right, abantu abavukile. Hayi mina ngihlekisa ngami. Uthi wena uyamaketa kahle lani. Ubani tala ngaseyisevu? Ama-SA. Angisho ukuthi ngibhala iBhayibheli wena. Mina ngaze ngathi ubhala something usihle umtsotso ubhala iBhayibheli. Ihluthe mina ngibhala Ngoba iBhayibheli. ngimnyama ntanga. Ngoba mina ngikotha ama-lips. Hayi cha kulukile ninje vele hali bona bathu na show off. Sisika sihle. How are you my angel? Ngasikhulumele ne-manager basikhiphe egroupini manje. Phela mina ngiyi-1 lo singamasipha. Okay, akunankinga. Ngizonixolisela no2. Mina ngeke ngisale vele because I'm very diabolicalism, autobonicalism, expaldocious. Yeah. Vele ntangubani kamera. Bazovuleni igroup basifake tangashahle lo umuntu kodwa yilo wesiluthi. Mina ngiyakutshela. Ngiyomtshela. Akusho mina. Ngiyomtshela. Maharaj mara don't type la yona le tanga. Vele mase singifuda la phezulu type Maharaj. Never. Ngiyomtshela. Yetsana ngande still water kulenye. Bathe umuntu omnyama uhleli masisimile kanje. Ngenza ukuthi lasibona yami. Bathi izinto ezinhle azikufanele izinto ezinhle boy. Wena sihle abantu bakho bayangitexta, bayangifonela, ngicela u-address donation ukuthi le number akusi number yakho. Bayafonela. Yo mfana. Bacela imali. Yo. Kunini bacela imali ba broke ngokuba broke abakwazi ukukhipha ama-R100 ama-150. Most yamafeni wakho ba broke sihle kanti wena usipana kanjani? Afeni wama-broke. Most yabo laba bangitextile. Manje uhlekisa ngamafeni wami. Umuntu ngimtshela ukuthi collaboration 300 abalabala. Oh. Ngithi 150 uyabalabala. Hayi, uyabalabala ngamabala. Hayi abantu kahle. Le yasendaba ezitha bathini bona. Akasemuhle usisi wakho uyima kancane admiring the beauty. Sibekwe. You beauty. Expand your beauty man. Your beauty. Sihla uthi kusuka kancane. Suka. Awuthi kusuka nje kancane. Awukusiftela. Maybe mangasuka ama-views azokhuphuka. Hayi asuka la. Suka nje. Abantu abamnyama esayidini. Ngiya manje ngiyamhlonipha ukavele. Ezimnyama esayidini. Wena mahlala.
Oh, Mina ngiceda yo. mfana sigcobo usahana ka tsona le no. Ngizenzele lesigqoko obvious boy. Isotshela uMahlatsi ukuthi angibribe ngesigcobo ngizolibuyisela egruphini. Enzeni? Angibribe ngesigcobo. Akahlale negroup yakhe lo yebo abastili wathi. Akahlale nomastili wathi kancane. Awenza isigqoko okay. Akenza isigcobo. Boy. Ukuthi hlanisiwe inkulu kabi lepetsakani. Uyasaba. Kanti awafuna amanzi kanti. Phuza amanzi ube right. Uhlanganisa ibhesi yakuphi? Lepetsakani. Yanini? Ngibheka ngedate ukuthi ngengaki mara ngathi 28. I-28? Yeah. Babhadala kahle? Bona bathi babhadala bazongibhadala kahle bathi basenza i-quotation. Wasikhuluma ngento za-business la. Oh, ishi konje zilive ngikhohliwe. Amajina ra. Shoot man ngizofika right sekani shoot man ngikotha ama-lips. Osisi ngizofika lapho sekani shoot man ngikotha ama-lips. Mahlatsi bazombamba inkunzi tsakani mtshela. Ah wena Mahlatsi wafika esikoleni sami bahlanyela yena. Khohlakele kabi. Yo. Uzomntshontsha bazomkhipha. Ngafika ngigcoke ngathi ngemakuleni. Badlanyela yakotha ama-lips indlela yonke. Ngingabambi lo mfana nge-2 feet awe. Hayi inkinga manje ngiyamgcwala inkinga manje intwana yami yazi intwana zami ngizishaye. Mara yena ngimqubile. Ngithathe i-iPhone 16 Pro Max le ayisebenzisayo. Ngimbeke la. Phela uMahlatsi boy ngimthengile i-iPhone 16 Pro Max ungitshelile. Akash. This is very diabolicalism when humanicalism was tremendous expeditious diabolicalism. Mina sengifuni lokhu njani? Sengifuni Android. Ngishilo ngathi ubuye ngishilo. Ngishilo ngathi ubuye. Samsung Galaxy Neo ayikhumbula boy ini. ngishilo. Dala ngimfollowa yo. Samsung Galaxy Neo ngizokuthengela yona mfana. Sengifuni Android. Uhambile mntana yami akasabuya uhambile. Sawubona mankosi. Bathi conservations kusemaphareni conservations you will be stolen. Mahlatsi they gonna change you here. It's not a city here. Kusemaphareni. Conservation. You are cast away. Now I'm very diabolicalism, diabolical and tremendous. Big boss. Mina bacanga ukuthi Ubani manje losishaya ngama-jokes ama-genius? Conservations. Big boss. Bana conservations. Hi Emati. Kamuso. Oh. How about about to show off? Ubani lo okamuso? Unat conservations. Big boss. I'm a biggest fan to Uniri. Like and I'm biggest fan ga Unat. Mina biggest fan ga Mahlatsi. Ay Mahlatsi mina sekayangibona. Ngingakahle ngiphi mfana lo. Ubekana namarada lapha endlini wabhanki uyangikhohle ukuthi ngiyaexist. Uthe mani miyeke uMahlatsi abhanke lamarayida yazi konke esiphilile mina naye. Yezwa ngapha. Eli-1 ibhodlela ngene eli-1 hayi mina Ngaleso ubugqokile lapho le phone mayingawa ke. conservations don't do that please. Conservations. Conservations will traumatize. Imfisi ama-jokes ama-genius.
Wena Sihle wayehlezi ukhasha out angicocela. Ngikhule kanzima. Yo angahleki ngoba kuyahlekisa kuyahleka ngoba bangahleki ngizokhala. Mara yazi khona abantu abanje like on real life. Ngiyazi bra, like you forever crashing out. Crazy. Khona abantu abakwatela into encane. Like umphule mawuthi leyo beer leyo yenza ukuthi ngicabanga ukuthi Manager. Yeah. Manager manje ayisabhadali Showmax hayi. Mina awusangithandi hayi. Oh, ngizoyibhadala kusasa. Nasiphila kwabo. Exactly. Nasiphila kwabo. Hayi wena uyisaphi Showmax ngoba wena nje. Sihle ama-contract awafani man. Yo. Ngalahleka mina kuphelile ngesikhathi haba. Ungazophapha wena. So kwaphuma uyemzi kuphelile ngesikhathi haba. Sokufuna sikuthole. Angibafuna abantu abahluphayo. Ufuna lokhu ispill water akahluphi. Hayi sende la yona isende. Yo udlamini yo mara sinethemba. Nethemba isende. Unkulunkulu uzokubusisa. Ngifuna ukuyidraw yazi kunesiganga la ngasekhaya. Ngihlale khona la. Simpiwe. Ngizothola imali. Simpiwe. I'll take it. I'm just writing the poems now. Wena unale wave. Wena uthwere wave wena. Mang. Manager. Angina ring light. Ngizokuthengela. Nini? Kusasa. Ijozi. Ngeke. I swear. Usenda imali. Wethenga thengisi. Tami my angel. Cabanga ngicreate mina ring light. Tami my angel. Ndaba nami ngaphandle. Ngongifelo ebag. Iyazi manje. Ngongifelo ebag. Okay. Uwe bazongifelo ebag yo. Manje mina ngina lapha. Konke echaza ngalokho. Bazongitshela abasimba. Uyabona Na respect. Ayina line. Mina ngifuna ube manager yami. Mina ngifuna uzila ikasi. Ngingifundisa abantu. Ngaxolela la ding ngifuna ukuzongivakashela futhi. Ngiyomela level ekudeni nami kuyoba ngathi ngiyazisaba vele lesi. Phela uphethe ithi sokonke. Man sindani nama lion guys ngingabuzani ukuthi niyayifunda yazi niyayifunda. Sindani nama lion. Wayenza so. Songifelo. Ngiyazi ngoba ngajontshi i-firstborn yami lapha ithakani. Yo ngizoshona. Angeke bayitshontshe kakhulu. Bayantshontsha bakwenza Maharaj. Bayantshontsha bakwenza lento bebangenza yona ejele bayakubuyisa. Ukhuluma kakhulu Sihle. Ukhuluma kakhulu. Uyabuya safe. Wena Maharaj leyo sele iyakufuna le. Ubani? Lo sir. Hey, lo sir wami lo ya. Nginabantu bezulu. Ngithi la usang-update ngathi nawe soyiqomile nawe. Kancane kancane uyavela. Ngathi kayiqomile akasang-update. Conservatious uyavela conservatious. Guys, ngiyafonela. Sihle, bye bye. Njena u-Facebook ukuthi ngihambe sengisebenza manje. Good night. Sebenze kahle. Phela ukusebenza kwakho impumelelo yethu. Umholo wethu. Ngiyenza ama-million manje baba yini? Bheka manje. Ima wo. Usparks. Usparks solo ukuthi requested boy.
Ngizothola inamba yakhe mina Kafoni high ngizoku-check. straight ayi araba ngizosendela inamba yakhe. Yeah, bese ungisendele ne-text ne. Okay. Sure. Sharp. Sihle. Under Bye blind bye. blind. Bye Hlatsi. Ngiyabuya. Bye manager. Hey, yesihle wazi abantu abahle akufani. Ithi Sne. Sihle ngine 200k madam. Siyamthanda not sinethemba wena. Ngiyamthanda man, yazi ngiyama nje. You know. Noma makumele ngikutext. It's very anabolicalism, automobolical, anabolical. Yes. Ngiyamthanda. Noma makumele ngikutext lapha ngivele ngibhale isibongo bese ngiyakhumbula ngithi oh ya uye lo. Manje uthi mina nini le mali le ukugibela? Hayi wena unemali zakho ngiyazi angeke ungihluphe. Umuntu osebenzayo ufuna imali emntwaneni. Kuphi phelile imali? Iphelelini. Phelile ibonus. Oh, wena ufuna abantwana abancane siyamthanda. Hawu kanjani manje? Kanjani manje? Na usisi wami usaselada ngamahlathi. Mina ngingenele lo sisi omuhle vele. Umisaphi manje? Ubani lo sisi omuhle seceleni kwakho? Ngibona yena kuphela, ngiyanibona nina. He's my angel. Niyaphila. Oh, thina vele sikho bahle vele like isithuke manje. Ngiyanibona niyaphila. Oh, bathi bayasibona siyaphika. Vele wena usithanda, ukazi wasithanda siyamthanda. Ngazi waba kubiza ukuthi siyamthanda because nathi asimthandi. Yo. Yeah, chest. And what you have just said now is just very anabolicalism and diabolical. Okay. Siyakhulula English mawusaqala ubone. Siyakhulula English mawusaqala ubone. No, it can never. Yeah. Baningekini manje abutlapha baningi taka. Tana mingizoza la ngitsakani shoot my guy wani ngizongishayela irad. Ngitriphe ngithola. Mangiceda ukutripha intwana ezincane mazithi zenza zanje ngigcubisa inombolo shoot my ngithola. Ngeke kube ne-event uze ke. Ngiyadlala yuyu zizongihansa lezi zakho. Ohamba nami ngona awusangazi manje kana. Siyakuzongitshela amasimba sakhe. Awusangazi manje. Uyangikhohlwa manje. Territory yami. Ngifuna sekwathemba. Territory yami. Mara kwamanye amakhathi la ngihamba khona yabo mangaba si konje nawe uhlale lokushini ayina uyaphapha ke. Singaba si Masingaba seBrakpan. Ngiyangkwashisa seBrakpan la ngizorelaxa khona. Sihle bakusend your account number. Account. Ngijambo lo muntu ufuna ukubhala account Umfundo vila kanzi. ufuna ukubhala account bese uyamthemba. Mina ngizatheka ukuthi ngizama ukusendela yona isendeki kanti isendwa kanjani? Yabo manje angivisa manje ufuna ungilalisa ngikunenhliziyo ebuhlungu. Awona manga too much hayi. Ntombazana namanga too much hayi. Yazi ngithi ngisendela wena mahakaji. Ayisendeki. Oh, semthando of nini? Wonke lo December. Tovali. Ngizobuyela eclinic January nge-7. Uthini? Uhlala phi? Tsakani. Yo. Province vele Tsakani nazi. Yo. Ngihlale Tsakani mara hayi Tsakani, understand? Uhlala Noma ngihlala. Ukuthi ngiyahlala nje Tsakani. Nama ukuthi ngihlale Tsakani full time. Awuthathe into ezirealistic njengabo golf. Angihlali Tsakani.
Nama ngihlala eSakane ngilala khona. Ngihlala Carnival Gardens. Mina sihle ngihlezi mina ngisesibhedlela most of the time or ngiseclinic mina shemisono na isono ngami. Mina ngihlala eCarnival. Oh, Usebenza Usebenza Ubani? ejonge imfundo. wena? mina Mm. angisebenzi ngenza ama-practicals. Angikasebenzi maka Polly ngiqedile this year next year khani ngiyosebenza. Bokuthi iphi isibhedlela? Question of the day. Isibhedlela yisiphi? Ngilengayenza okay cela ubala ibhedlela ngenza ama-practical kuzo. Ezingaka name one. Zithuna how Okay. Far Eastern yini konja le iPhulusong. Kulawo sidlo sakamsazela khona. Nganini lapho ndoda? Okay. Nini lapho ke? Yeah, boy. Extension watsetsakani ubuza bani? Sihle. Mabuza wena Shem. Sithi sakamsaze eli boy. Extension 1. Sakamsaze eli. Wena manje sekasebenza lapha boy. Yeah. Ngiyapapa ta. Ngiyapapa nangu lokhuzana. Ngenze ini? Nangu mfana obuvu. Welcome to Maharaj. But I ain't competing even though if How are you, brother? Mabuda. maybe I can quite no pose. Esihle le. Yakini uthiyamo lapha kusiya sekhaya bafethi namangu. Ngistayazi ngize nibo ngomayifana ntanga. Ngimthenga ukuthi wakini. Maninga bonhlaba. Yo. Ade sibonga ngikhulisa isikars ntanga manje sisiningi. Yeah, it's inspire man. Yeah, ngina namashanga konke. Yo. Sona paper word. Yo. Babuza ukhetha siphi. Yo. Bese sithi mhlawumbe ngisesilula. Yena uzosiduma. Nabo bayi. Lutho vese ngipemabli mina. Akusim putra akusim. Manje. Yeah. Okay, sisi wama practical. Oh, how's nithe mangikhohle. Manje ufuna ukutesta ama practicals wakho. Ngwenzeni? Awufuna like ukuthi si test ukuthi uphasile vele. Like esikoleni vele uhambe uyoneso sihle. Uyagula? Yeah, bethe drop. Ihle awuthi. Okay. Mncane kodwa. Awuthi, ngifake bani ku status not? Ngifake wena bakulengise nge-under boy uzwinga. Sobale. Ayo. Tase ngifuna ukuyosibona enhle. It's December. Siyamthanda man. Bheka. Yazi ngiyasaba ukuyotesta lesa sifo lesiya. Yeah, sangithi. And nginawo ama-test amaningi la endlini. Kungiphi wona? Mani. Unani wena? Nginama-test okutesta i-HIV, nginama-condom. Akusiyazi cha. Manje uyakwazi ukusebenzisa ama-condom? Hawu kahle kamhlophe. Ngawufundisa sihle. Mina ngiseduzane. Mina ngikwazi. And mathi ngeke kube mude nalo libe mude at the same time. Bathi the Ngantana ngiyazi ngiyakufrostana fucked up ntwana yami. Yabona ne? Noma singala ngeke silona. Bathini siyamthanda?
Ngibona isandla Ngiyangiphendulanga zakho. DM. Like misa isandla zakho so. Oh, hayi mina sengiyazi. Sengiyazi. Hayi sengiyazi. Wazi? Akachaza kaningi. Bangifundise kanjalo esikoleni cabanga. And nami ngazibonela uma sengenza ama-practicals ukuthi iqiniso or akusiyiqiniso. Maya maphakamisa isandla kumele sibe ngakanani? Eh, Phakamisa isandla usiphakamile sikhe. isandla sengiyazi ukuthi mina Phakamisa lapha isandla kwenzakalani. sikhe. Phakamisa isandla. Phakamisa isandla. Temthanda kwenzakalani? Manje Imini mina. kahle kahle. Angisho ngibona ngimini. Manje mina. Yo mahashem. Mina menze njani? Bathi yo Maharashem. Ngiyadlala shona. Ami elami ngama practical angeke ube lo nyatha kanjalo never. Ngiyadlala. Ngasihle imnani ne. Ayishiya uyakhula vele sihle. Akakuli sihle akakuli uright. Asibathi uyagula phansi. Akekho ogulayo la. Uyakhula vele sihle. Nangubuhle bendalo. Papa wena. Kobiza usami, Semi. How are you, mommy ass? Yemanje uzongiphasa nini lezi zinto ngizitheste la endlini siyamthanda. Sinethemba, siyamthanda. Yeah, sengusinethemba ke. Sengusinethemba. Ngifuni vele bazi igama lakho la bazoze Ngoba bakuthathe. ufuna ukungibiza ngegama lami. Uzosiletha angazi Mawuzi. angazi ngifuna nini emakhaya. Ngizo. Meluza next week. Uhlala kuphi? Ngizokutshela. Oh, yeah. Ngisho nanibona ngathi kuhealth kuloku nikhuluma ukuthi nihlala kuphi kuma live. Beka Nanoma ngasho ukuthi wenzani? akekho umuntu ozwazi. Ushange Vix. Ushange Vix. Yimi engazi ukuthi uhlala. Ngishange Vix boy. Hawe. Manje extendile. And manje ishange Vix yakhulu. Awu uba nekhensa. Yo. Bathi ba necancer. Yabona sekumele ngikho. Siyamthanda futhi. Yes. Guys, nihlele nenesi la. Ngeke ngikhuluma izinto ezi-wrong ngikhona. Hayi ndoda le. Ngiyasho nesi la. Hawu. Uyeke ukuthi yeah. Bathi ukushaya indlwabu uba necancer. Ngezamba uyakhula ke. Ngifumbathi yona. Zambak. Ngifumbathi. Ngifumbathi. Kama ngivasilila. Yo. At your own risk. Okay, kumele ushaye raw. Yes. Raw. Qinile phela. Ah. Kumele lokhu mayikhafulela. Ngiyabonga. Mayikhafulela. Nangifuna ufundisa abantwana lapha abala ku live yakhe izinto ezi-wrong. Ngithi mayikhafulela. Okay, ufundisa thina kahle kahle. Umuntu akenza into akayijwayele. Mfethu sabukugula phela kunama cancer. Phela yabo. Namuze uthini siye. Manje. Ukhula strong mfana. Ukhula strong. Okay, manje mawungasayibuka ivideo soyisebenzisa nge-imagination like socabanga into ozibone emini. So you star lapho.
Wena applyele ku-porn what? Matric. Angazi phela ukuthi bafunani. Wena ufunani? Pina Bathi wena ufunani? Umbuzo umile uthi wena ufunani Sikebeko. Wena. Ngombana nangu imanage lake futhi. Abo yasambi yonke bazosicosha. Ngathi kudala ufikile. Eish. asikhulumeni ngesonto. Manje uyazi wena usifundisa ngale zinto esitshela ngazo manje. Iko chumyaka. Chumyaka ri tsamaya chumyaka ke batho ya le wena ko friends and tsa anikhulu chumyaka. Haraj. Wazanga happy ta. And semthanda sikhulumisa into ezirong. Yabo manje. Hayi mina yabo mina sengithulile mina ngikhuluma ngesonto mina. Ngathi asephethe umuntu wrong Ukuthi ngithe ngunesi seningibuza. No hayi. Ukwazi like I hate everything. Jehova umalusi wami. zangakuzenza kanjani. Angiyo kuyoswela. Imaraji kuyathanda ngabathi lala nami Nkosi. Ukubula masilele sonke la. Sekufoleka i3 empedeni taram. Aya papa ta. Uyabona manje lala nabathi. Lele lamba na si3 empedeni. Sekufoleka i3 empedeni space abantu abawu3 boy. Boy, wena. Ule papa ta. Good night mama. Mina sikubikela isitulo emuva nje sokufaka inyama zakho nje kanje. Tangu ya papa ngiphinde ngilale nawe. Sengiyovuka ubusuku bo. Uhlala la student phathe office. Idanga phela kahle yime ngalala late yakhumbula. Ngahlala ngabona ngathi ayila kusinamba waseka manje. Lapho silele phezu kwengubo ithini iphifu. Hey ndoda kani ngabo ma 5k uyezwa kanti kubanda ngithi ngivula ingubo. Ayine. Kazi kubanda. Yamthanda. Uhlala eThakani vele? Ish angazi ngibe kanjani ngihlala eThakani. So what's your plan for the weekend? Uthini? What's your plan for the week? I'm going on vacation. Weekend? Yeah. Tomorrow? Yes. Where? Cape Town. Oh wow, that's marvelous. Astapole. That's right now. Uyasijuthu usiyamthanda yena. Adlala ngiyobengilele Jem. Cabanga uyazi abantu abaye Cape Town bahambe Saturday. Sijwala kabi wena. Ukuthi singama-patients wakho manje thina. Ngiyobengilele. Amasenti awasekho. Silela Ngiphi manje? Singakawadi phone nje. Enye futhi. Sihlo ubonile ukuthi ngithenge ifoni ma. Maqedwe uzongi. Yeah, mina leya ngiyayithanda. Liyasicala ngiyayithanda. Boy. Nomntana lo canga ukuthi singama-patient. Canga ukuthi singama-patient wakhe. Uyasijutha mbo. Asingadlala okay. Angeke ngisadlala esikisini. Okay, like manje Sasa ngiyobengilele the whole day. Ayikho into engizoyenza. manje isaksi yabulalana. Cha. Ikuphilisa inguna phakade. If away for 3 years kuzoyenzakalani? Uzofa phela. Ithuna manga. Uzofa. How Tangiselele 2 days. guys ngazomuntu baba wala isikhathini sami. Washo. Selele 2 days cover 3 years. Selele 2 days. Ish. Khona umuntu sengimaziye mahala. Mara mina ngazi wena. Mina ngizazi. Mina ngazi wena basi dating ngapha mahala ngapha. Esihlepheka. Yeah. Ngapha dating ngapha.
Bheka ngapha. Ngapha. Ngithi nike. Tangatwa unokuja nanganginanga. Ubani? Si. Angazi usiyeka sasifrostana kasihade. Ngiyambona nami ngiyambona. Asiye carnival kusasa siyamthanda. Ubani ubhadalayo? I'll pay for everything. Samba nalo yakhishile ya. Yeah, samba naye. Thanko. My angel. Ngcono kuzobe khona umuntu omuhle. Muphi? Lo usesandleni sakho. The power is in your hand. Ngoba manje singama twins kushuthi Enzeni mic yakho usiyunamanga. Siya no. imic yakhe vele mikeleni. Unoshani ni wewe. Unoshani. Mina nataka hapa nitoka nje. Ndawenza vile Thank you Nate. Yabonga ntanga uqala emashiteni kwangigift. Ngikhohlakele kabi nje. Asilamali ngiyogipha manje sikhohlakelana kwemali. Esesinamandla. Siyamthanda. Sihle. Amanda ama-test manyasi. Engaki? Ngiphathela engaki? Phela mele siphatha i2 uzoconfirma vele ukuthi Ngifuna ukuhlala nginawo yazi mawuphila impilo yobufana kuba mfana. ndilawo wami lawo ukuthi like ufaka la emlomeni la emathini. Manje ungitshela something. If like yokuqala it will. Mara ngiyozithestela sengiyi-1 siyamthanda. Why ufuna ukutesta unami? What if lama test la yokuqala? Uthini? What if le yokuqala it unayo bese le kwisithuitha unayo? Maybe test 3. Ngibelieve ku2 boy. Yabo i2 ima. Bakash like i2 wathi unayo, a1 wathi awunayo. Believe la y2. Okay, mina ngicela ukutesta ngikho. Kwesinye isikhathi ingathi awunayo lapho unayo. Iyasifihla. Baba izifihli awunayo kamampela bandla. Hayi unamma. Mina ngithi ngifuna le yegazi. Uzibona sowuphela. Because le yegazi le yiyo vele entwembu. Hayi makanale. Ngiyangqala bathathu. Amathi ngifuna le amanzi. Amanzi manje. Ne. Okay, ngizokuphathela le yamathi nale ye yegazi. Ene yegazi. Hayi yegazi angithandi ukuzihlaba angizwani nobuhlungu yazi. Mina iveza amalana ayi2 ne. Mayiveza amalana ayi2 yo. Mina yami ngithi sorry. amalana ayi2. Ngapenda. Yami iveza amalana ayi2. Bheka. Yenzeni? Iyaveza amalana ayi2. Oh shame. Bese Dr. wajabula wathi yo mntanami ya active. Makathi ngi-active ngathi deme. As long as ungabonakali. Vele laba banayo ababonakali. Yazi boy, ngiyadlala yo. Mina yami ibhaleni. Ayodlala. Ibhaleni unreactive baba. Ngisane certificate la endlini. Angeze semthanda ngake ngishiki ndangayezwa sekawaphethe kamampela. Mara sokuthi ibhoka ngokuthi masowazi idemo uphela. Ngcono uhlala ungazi ihle shem. Masewazi ufakela abanye. Bese uyaboshwa. Awuboshwa baba. Uboshela ukuthi unayo. Uboshela ukuthi ufakela abantu wazi. Kumina ukuthi attempted murder leyo. Hayi baba wenza ngathi awazi ta. Phela ngicala ngidlela wena Maharaji ngidlela wena ichiri yakho pa. Ezikule mina. Noma ngakula mina kula yonke South Africa. Yabo Ingaba bayaspread. Ngicela uze kusasa uzongithetha. Siyamthanda ngicela uze kusasa uzongithetha. Khuleka yathi tonight. Ayike ukuphakama manje ifana Awunamahloni. Ale yabona le qeda ukucoba le phone ifana nawe sihle kuhane. Hayi wangifana le mina. Bafana nomuntu. Ungazohlala.
Hayi baba ngifana le. Liyathia ngapha ndoda. Mina okay, abantu abayi-100 ababukele amavidiyo. Ilifana nale yabo. Hayi baba ngifana le. Kubiza usimi lapho. Yebo. Hawu my angel waphoreka nje. Ngcono ungitsendela amanamba akho ngikufonela abo once. Ngiphume kule live. Kana phone. Ngicela ungifakele amanamba akho ngifuna ukukufakela i-cash send. Bese kabenze sesingakaphunyi sisi. Sine chat. Wayengekho la. Ile. Ungikhohle ukutshela ukuthi 200 ukutesta. Yabona ke. Phela ngiyophatha ama-test ayi-4. Manje 200 ini ke. Usale sewutshela nabanye. Ukuthi mina ngijajani, angitsheli muntu, ngiyathula. Ha, here's Lifa. I'm promoting your work here. ngiyakutshela Love Candy. lokhu njani engiza nayo proposal engiza nayo samthanda. Hayi tatha nginalo ngisale kahle. baba lutho sisale kahle yini ngikubulise la ntanga Engikhulumile. ku WhatsApp khona abantu ababulisanga Kunatata. Hawu. phela abantu ababulisanga mina baba hey Sihleli nobani lapho? ntwana yami hambile lo ngicabanga ukuthela mabulo ngizila yini nawe usumethina ngivala mina Taba ulizela kuma tanga mathathu Ayiliphatha kazenze celebrity times unaka i-tech. usakana data ntanga Uthi sesazile. ake awuyile swazile akekho matala Singimbheke ukuthi ukuphi. Siyamthanda Sisi. ngithi le proposal engiza nayo Isilimpopo lentwana. Inzima. inzima ke Bizo simpiwe lapha emva kwakho. Ya uzongitshela ku WhatsApp. even though sihlala nathi impilo Bizo yethu simpiwe. Uthini? even though sizoyeka like this Bizo time ka simpiwe. Ubani igama sayeka lakasisakho? in the middle of the way Ubani igama lakasisakho? mbuzi Hello Sammy. What's your name, my angel? Azania. Never. Okay. Azanye vele ntanga. ile linye ntanga Leli lakasami ubani? uzotshela yena Wayena uzongitshela kuma inbox ne. bangaze bangiphakeli la ngilale ngingadlanga Usile vele usisakho. yinto ungathemba iwala ngimnyama mfethu okay feli yabonga Akho mnandi uba mnyama ntwana. I can feel your pain. utanga ubona Beka nosisakho sekayahleka. Wonke umuntu uyahleka nje makakubona. Ngifani ngizingefani mami. King nami ngicela ukendele live ngibe busy nawe efonini. Oh boy, ngicela. oh Papa intana yami. era mithi ngivale siyamthanda Vele kumele kubonakala ukuthi manje ipause iyahamba shit ma yo text abani Azani. siyamthanda Mara ngingumfana mina ish. Now we can do this. We are in this together. Yes.
Mommy S. Yeah, Oh, something. Damn it. I can be the girl in the relationship. Bye-bye, Tanga. Bye-bye, You bye-bye. can be a man, I'll be the girl in the relationship. One love, boy. That's a movie.